Alright. Angibingelele bafowethu ngiphethe insizwa la abaningi abazaziyo abawaziyo amagamazo kodwa abaningi abazazi ebusweni sicela ukuthi ngiqale ukuthi ngicela ukuthi sizazise ngiqale ngapha ecela kwamfethu ngicela ukuthi ubingelele uzazise igama ukuthi ubani. Sanibonani babukeli. Igama lami ngicela uMusa wakwaZuma eMsinga. Ngithume nje ngokusebenza nabaculi bonke babashawa abasebenza umculo kaMaskandi. Yilokho nje engingakusho njengamanje ukuthi ngicela uMusa nje ngidumene nokusebenza i-bass guitar. Ngisebenza nabaculi abacula uMaskandi. Ngiyabonga. Kukhona leli gama ubhuti alishiyayo angifunda ukuthi alisho ubizwa ngobani kulezi insuku? Sengidume ngelika 60% kulezi insuku. Igama nje esingalizondi. Ngoba igama eliqhamukele kahle laqhamukela ngesimo esisithandayo okuyisimo selungelo lakho uma umuntu osebenzayo umsebenzi nawo uthandayo okuyiwona futhi ocabanga ukuthi yiwo okunikeza lokhu okufisayo. So ke nje ke igama hayi lidume kanjalo futhi anginankinga nalo ngoba phela liyigama nami ngelethiwe izinsizwa. So uma igama ulithole kanjalo insizweni kufanele ulivume. Sibuya la ngaphakathi emcimbini kaSicebi celebrate iminyaka ewu10 esemculweni kanti futhi ukhipha album entsha bekunjani ukusebenza la ngaphakathi namhlanje ngishaye live performance? Bekumnandi yize kungelula ukushaya live performance uma umsebenzi wesiginci njengami nje akulula kangako ukuthi ngihlakaniphile kulento engiyenzayo ngoba lokhu kuyigagu bami. Njengoba ngisebenza ngesiginci nje yikho lokho kwenza ukuthi ngikube lula ukuthi abantu bangithole ngoba lento ngijwayele ngiyayifundisa yona ngiyayazi kodwa bekunzima ukusebenza ngoba akuyona into adilula noma ongathi ngavuka ishaya ifuna isikhathi eside uzoyipractice uyirehearse uzuyazi and yona yenza ukuthi lento uma umisele kahle ngayo kube yinto oyi-enjoya kakhulu kunokuthi uyibuke kudlalwa i-CD. So nje ke ngicabanga ukuthi futhi kumnandi kakhulu wenza live nokurekhoda yize ukurekhoda phela khona kuyinto esiyenza zonke izinsuku mhlambe siyenza for leko kubizwa ngama-sessions kodwa i-live imnandi kakhulu okudlula konke. So ngingagoqa ngokuthi nje akulula kodwa kumnandi futhi ngiyakubeka ngokuthi bekunzima namhlanje kodwa sikwazile ukusebenza saqeda. Ngiyabonga kakhulu mfethu uSicebi mangamlaleli uyethi mayekubiza ethi isithutha sendoda sishela umkamsinayo waso umuntu leziyahlehla phela ekhawuleni akwaduma kodwa madlele wini njengankomo yodwa kumniniyo owelo wangithi. Ngiyabonga kakhulu ngize ngapha ohlangothini lami lesinxele mfethu ngicela ubengelele uzazisa igama. Ngonhlaka ngwangcobo eScope eMkhungundlovu. Yebo mfethu ula ngaphakathi yiphi indima kade uyidlala bhuti? Umsebenzi wami ngidlala i-keyboard e-studio nase stage. Umsebenzi ngiqale mhlawumbe ngabo 2014 bese kube manje. Alright ngiyabonga. Umaskandi because ngidlala i-gospel eqaleni. Okay ngiyabonga kakhulu bese kuthi ngala ngiphethe uJJ Mfoka Mbuthuma ngicela ubingelele bhuti abaningi bakwazi kusukela kuyichalaha la ngaqala khona ukuzwa igama lakho lokuduma igama lakho ngicela ubingelele mfethu bese usho nje uhambo lwakho kunjani bekunjani la ngaphakathi emcimbini nisebenza noSicebi? Sanibonani nibingelela uJJ wakwaMbuthuma eHarding kwaMachi. Uhambo lwethu lube luhle noma ke nje bekunzima ukulungiselela into kanje uzoyenzela abantu kodwa nje ke sibonga ukuthi ke sisebenze kahle sithi abantu mabaphephe babe right ba enjoy le channel. Ngiyabonga kakhulu mfethu, thank you.